Sanibonani la kwanhlupha nibingelelo sifundo. uMdumazi ethule umsebenzi wakhe. Lapho kuvela igida ngoma lakhe licila ingoma kaNjoko ethi ngesikoleteni. Lapho-ke ubese lixosha-ke singazi-ke noma ngempela uMdumazi bebeyiplenile lento noma nje bekudlalisana nje. Sacela nje ushiye uvo lakho nje mbukulwethu ukuthi ngabe uyizwa injani i-albhamu kaMdumazi. Sacela nje ushiye comment yakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga. Nginibingelele bafowethu kuzona zonke iy'ndawo. Igeza lendalo leli impela mhlobo. Bafowethu-ke iphumile-ke i-albhamu-ke bafowethu entsha ezodla abantu. Inengoma laphana eziningi. Awukasho laphana. Yey wena. So hamba. Ukoleta. Cha no hamba baba. Suka la. Bizikabi nje la. Ngiyakhohlela nje.